Ngibingelele kini babukeli beSiboniso TV. Sibuyile-ke futhi-ke nodaba la enganithembisa sake salixoxa ngaphambilini. Nganithembisa ukuthi sizobuya sishaye u-part 2 walo lolu daba ngoba into esemqoka ukuthi-ke iphele lolu daba liphele sesilixazululile. Abafethu sebe-right njengomakhelwane sebe-right sebethelelana amanzi. Ku-part 1 nabona ukuthi kwenzakalani. Umfowethu wakhonfesa kubhuti ukuthi wayeyinkabi, wabulala ubaba wakhe ngoba eswele imali yokuthi ondle umndeni wakhe. Manje-ke usayisola-ke ubhuti-ke usekhonfesile, ucela uxolo kulo bhuti lo abulala ubaba wakhe. Kodwa-ke sagcina sasilixazululanga lolu daba. Sebuyile-ke ubhuti-ke uthi unesixazululo indlela angaxazulula ngalo lolu daba. Kodwa-ke asilazi akasitsheli, uzositshela manje. Ngikubingelele, ngiqalela ngikubingelele. Sanibona nina Siboniso TV. Ya, sathemba uthi uyaphila. Nango-ke lo bhuti lo uthi unendlela angaxazulula ngayo ukuze nikwazi ukuthi nithelelane amanzi njengomakhelwane, ukuthi nidlule kule ndaba. Kodwa-ke asazi nathi akasitsheli, uzoke akhulume nje sizwe. Kuhamba kahle ndoda. Yakuhamba kahle. Ya, siyakuzwa ukuthi nendlela ongaxazulula ngalo lolu daba. Ngicela usibeke phansi, usibeke ekuqaleni uze phezulu ukuthi iyiphi leyo ndlela le. Ukuthi ngisafuna ukwazi kuqala ukuthi yena lo mfowethu uyayisola ngesenzo asenza. Umzwile-ke ubhuti, uyabuza uyayisola ngesenzo owasenza. Ngithi ngiyisola impela cause impilo yami manje ngiyayibona ukuthi ngoba ngangikutshela phambilini le kokuqala ukuthi ubaba wakho uyangifikela ebusuku. Yabo nje ungihlupha nje njalo mfethu angisakwazi angazi yabo nje njalo yabo kube ngazuthi ngcono vele ngingalali straight. Iyona into engisuka ukuthi ngivele ngingalali ngoba ngazi ukuthi mengalala nanku uyafika ebusuku njalo. Umzwile mfethu uthini? Uthi akalali ebusuku, le ndaba iyamhlupha ubusuku nobusuku. Wena ungathini ngalokho? Mina ayikho into engingayisho phela wakwenza akwenza okwakhe lokho. Mina ngize nesisombululo sokuthi mefuna yena ukuthi alale ebusuku, ima-ke kuqala angenza noma yini engiyifisayo. Umzwile uyabuza angenza noma yini, ungenza noma yini ayifisayo yini since wamenza okubi wena ufuna uxolo kuyena. Mfethu ngingenza noma yini ukukhombisa uxolo mfethu, ngingenza noma yini ngibuyise ubudlelwane somakhelwane sikwazi ukuthi yonke into ibuyele. Ngingenza noma yini mfethu as long as into yethu izobuye sizwane kahle. Umzwile uthi angenza noma yini. Ngiyamuzwa. Angithi uyakhumbula ukuthi ekhaya ngizothini, khona amabhizinisi kodwa njengamanje akuhambi kahle ngesimo sokuthi kwashona ubaba. Nami-ke ayikho into engikwazi ukuyenza, bengingakofundi ngaleyo ndlela. Angithi uyakwazi lokho. Hhayi ngiyakwazi impela ngiyakwazi. Ya, so ngiqhamuke nesisombululo sokuthi ukuze sonke sizoba equal, uyabona, namabhizinisi asekhaya azobuya ngendlela. Kahle kahle bengiyobona inyanga yangitshena ukuthi khona ezokudinga ukuze kukwazi ukuthi amabhizinisi aqhubeke asebenze ngendlela e-right. Ya, so njengoba wena-ke unengane encane, benginesifiso sokuthi leyo ngane leyo ukuze wena uthole ukuphumula bese unginika yona mina. Uyamuzwa, angazi noma sizwe kahle yini. Uthi ubhuti akunika ingane yakhe encane, uthi udinga ingane yakho esencane ukuze akwazi ukuthi akuxolele. Umzwile? Hhayi engathi sizothanda ukungazwani-ke. Uthi udinga ingane yami? Ya, ngidinga ingane yakho. Ima-ke bengicela ukuthi uzame ukumxoxela umbeka esithombeni a-understand ukuthi uma uthi udinga ingane yakhe uzoyenzani. Ingena kanjani ingane la ey'ndaweni zabantu asebekhulile futhi ezibucayi kanje. Angithi ngiyasho ukuthi ngike ngayo enyangeni. Ukuze phela amabhizinisi asekhaya ezoqhubeka, kumele ukuthi anginike ingane yena lo ukuze ngizohamba mina ngiyosebenzisa lapha enyangeni ukuze amabhizinisi asekhaya azoqhubeka. Angithi yena wabulala ubaba. So akuyona inkinga ukuthi anginike ingane. Kahle kahle ufuna ukuthwala ngengane yakhe. Nalokho ngakusho. Umzwile-ke ubhuti uthi udinga igazi lakho ukuze uvuke la mabhizinisi
ababa wakhe lawa owabulala ngesikhathi ubulala ubaba wakhe, ukuze avuke asimame. Udinga ukuthi unikele ngengane yakhe ayothwala ngayo ukuze amabhizinisi avuke futhi asimame akwazi nokondla umndeni. Ukuphumula lokho akufunanga ukuthi ufuna ukuphumula aphelelwe amaphupho. Ya bese uthola nokuphumula uphelelwe amaphupho. Esokucela thina kuwena ukuthi sizwe ukuthi ucabangani ngale ndlela la, ngabe wena uyavumelana yini nalokho? Khona uzokwazi ukuthi-ke uphumule ulale. Wena ubona kanjani ngayo yonke le nto? Angathi sothanda ukungazwani-ke wensizwa yakithi. Angathi sothanda ukungazwani. Indodana yami le yokuqala yokugcina. Anginendaba mina naleyo nto leyo. Uthi ufuna indodana yami le kuyiyona yokuqala yokugcina indodana yami? Ya uzwe kahle uma ngabe usho njalo impela. Mani, ngicela Ngithi ungafa ngeke yenzeke leyo nto leyo. Wena uzofika ubulala ubaba bese ufuna nokubulala nami manje. Ngithi ngishilo ukuthi ngifuna ukuthi siyixoxe kahle. Why manje usufaka indodana yami? Yithi le nto yenziwa yimina. Angithi siyaxoxa njengamanje, njengabantu abadala. Nalokho ngavele kulandele wena ungafa. Ngeke yafa indodana yami yokuqala. Uyamuzwa uthini lo muntu kumina? mani, ngicela sehlise umoya, ngicela sehlise umoya, ngicela sehlise umoya. Lo muntu lo ufika ubulala ubaba uzotshela ukuthi uzofa mina manje. Yazi mhlolo. Yebaba. Uyawazi mina? Le ngane ngiyikhulise for 10 years ukuthi ngaba khona umuntu ozongitshela ukuthi indodana yami khona umuntu ozovela ayibulale angitshele mina ukuthi indodana yami atshele mina. Wazi. Mina le yami nawe kusho ukuthi ayikazi ukuphela. Yami nawe ayikazi ukuphela. Uyabona la sohlangana khona. Ngamlandela uhle. Uyabona la sohlangana khona mina ngikutshela ukuthi la sohlangana khona mina nawe ukuthi manje khona amakhamera mfana wangizwa? Ibhadla Uhlangane noba wena. mina nawe. Bafethu, ngicela sehliseni umoya, ngicela sehliseni umoya. Babukeli, ma-ke thula, bese ngicela sehlise umoya. Babukeli, niyalibona udaba lihamba kanjani? Lona mele ligcine lilungisekile, asikaqedi ngalo. Nawe ngiyathemba usanesifiso ukuthi lolu daba lukwazi ukuthi lilunge. Lo muntu uthi ufuna ukubulala indodana yami. Lo muntu uthi ufuna ukubulala indodana yami. Ngimzwile phela, uyazi nawe isinqumo salokho ukuthi kwenzeke sikwena. Uzwile isinqumo sizophuma nawe. Ngivume leyo nto mina. Ngeke ngivume leyo nto. Okay, ngiyakuzwa kodwa wena ngokwakho unaso isisombululo obonayo ukuthi singakwazi ukuthi niyilungise lento njengomakhelwane. Yabo uma kuzovele kwenzeke kanje, hhayi sengakwenza okwenzakalayo, kodwa bengifuna ukuthi siyilungise kahle le nto, kodwa manje indlela esiyenzakala ngayo angazi ukuthi kwenzakala kanjani. Awunazi isisombululo mhlawumpe ongasicabanga, mhlawumpe ongabuya naso, mhlawumpe ukuthi ngizame ukuthi nilungise phela lo muntu wena umazi kangcono kunami. Mina ngimazi, ngibizwe wena la. Ya khona le nto sangaphinde siyixoxe kahle, ngiyabona ukuthi umoya wakho usakhuphukile, kodwa le nto singayixoxa nje kahle. Besides nje ukuthi aze athathe lezi iy'nqumo zokuthi alokhuze indodana yami, because le ndodana yami ngeke ngivume, never. Ngeke ngivume. Okusho ukuthi usangacabanga ukuthi nilenza kanjani le nto. Ngisangayilungisa, siyixoxe kahle, sibuye silungise kahle izinto ekwazi ukuthi iphinde ihambe kahle. Hhayi ngale ndlela acabanga ngayo, because manje akacabangi, yabo indlela acabanga naye. Ngiyabona ukuthi umoya wakhe ukuthi ukhuphukile usacikekile, kodwa le nto singazi ukuthi siyikhulume kahle. Babukeli, nizwile, ngibahlanganisile ndawonye ukuthi lolu daba ligcine lwenzekile. Bahlale ngokuphilisana kahle since bomakhelwane. Lolu daba-ke ngiyanithembisa asikaqedi ngalo and futhi ngathi sisakude ukuthi siqede ngalo, kodwa engithembisa khona ukuthi ekugcineni logcina siliqedile, sibuye naso isisombululo engicabanga ukuthi sojabulisa bona bobabili, yonke into ihambe kahle, bakwazi babuye baphilisane njengomakhelwane. Ngizocela laphana ukuthi ngene ema-comment section usho uvo lakho, ulike, ucommente bese wenze okulungile, usubscribe. Sobonana kwenye episode elandelayo, sisazama ukuthi silungise lona lolu daba-ke lolu. So subscribe-ke lapho-ke ube yi-part of our family. Peace.